Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma kuyikuthi umusha kule channel, bengicela ushaye usubscribe. Uma le video ibuka ku-TikTok, shaya ufollow, ungibhalele ku-inbox ucele inamba. Ngizobe sengikunika inamba ozosibhalela kuyo njalo ekuseni uma uba nephupho. Namhlanje sizokhuluma ngokuphupha inyoka ensundu. Baningi ababuzile ngenyoka ey'nhlobonhlobo, kodwa namuhla ngizokhuluma ngensundu. Kwenye ividiyo ngizokhuluma ngenye inomunye umbala, ebika okunye okuthize. Uma ukuthi-ke nawe ubuzile iphupho kwi-comment, futhi uma ku-YouTube kungenzeka ukuthi sengiphendulile iphupho lakho. Amaphupho ngenyoka ensundu. Uma uphupha ubona inyoka ensundu enokumhlophe, kusho ukuthi-ke amadlozi akuthumelela umbiko wokuthi-ke qaphela, noma uphawu lokuthi kuney'nhlahla ezizayo kuwena maduze. Noma ngingathi nje kunokuhle okuzayo okuzomele ukulindele. Kahle kahle abadala kuney'nhlahla abafuna ukuvulela zona. Bengicela-ke ukuthi ungalibali phela ukushaya u-subscribe ukuze-ke ngokulandelayo ungaphuthelwa uma ngichaza elinye iphupho. Mhlawumbe ngizobe sengichaza iphupho lakho leli ozolibuza-ke la kuma-comment. Share phela nelinki kulabantu ohleli nabo ukuze nabo bezowazi kabanzi ngamaphupho ukuthi abike ukuthini ey'mpilweni zabo. Ngoba amaphupho amanye ayaba yisibonakaliso. Ungakhohlwa ukusilandela lapha ku-TikTok useshe ukuthi sichaza amaphupho, ku-YouTube useshe ukuthi sichaza amaphupho. Ucele phela nenamba ngizokunikeza ozosiwathapha ngayo njalo ekuseni uma uba nephupho elikuhluphayo. Nisale kahle.